wena wedwa. Sikhuluma njengoPeter baba wethu onamandla onke, uma ethi singaya kubani ngoba amazwi okuphila kuwe. Baba wethu onamandla, makukhulume wena siyaphila. Uma sike safika endaweni yakho engcwele engcwele, kuba khona izinto ezenzakalayo empilweni yethu. Impilo yethu ayibisafana nakuqala baba wethu onamandla. Nakule ntambama silindele khona lokho baba wethu ongcwele, ukuthi usondle ngezwi lakhe eliphilileyo. Siyathandaza egameni likaJesu, simelene nemimoya yonke emelene nezwi lakho baba wethu onamandla. Thandazo wethu yiwo lowo Nkosi, ukuthi usuku nosuku uma sike sahlangana impilo yethu ingabe isafana. Uma sike sahlangana kube khona iy'nqumo esiyithathayo baba wethu onamandla ezisondeza kuwe. Thatha udumo ngale nkonzo baba wethu onamandla. Siyathandaza egameni likaJesu, sithembe wena baba wethu onamandla, ngoba singenze lutho ngaphandle kwakho. Thatha udumo egameni lenkosi uJesu, amen. Sishayele umoya ongcwele bazalwane izandla egameni lenkosi uJesu. Asiphinde bangcwele simshayele kakhulu izandla umoya ongcwele ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi. Haleluya. Ngiyathanda bangcwele ukuthatha leli thuba sibingelele abangcwele bonke egameni lenkosi uJesu. Sibingelele omama, osisi, obhuti, obaba ngegama lenkosi uJesu. Sibingelele ubuholi bebandla, leadership yesebandleni, siyayibingelela egameni lenkosi uJesu. Siyathanda ukubingelela nabazali bethu bengekho phakathi kwethu. Simbonga kakhulu uNkulunkulu ngabo, ukuthi uNkulunkulu wasikhethela abaholi abanjengabo. Ngiyathanda sibonga uNkulunkulu ngokumshayela ihlombe ngabo baba ngegama lenkosi uJesu, amen. Asiphinde simshayele uNkulunkulu izandla bangcwele ngegama lenkosi uJesu. Asishayele izandla bangcwele, simshayele nje uNkulunkulu izandla ngegama lenkosi uJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele. Silanje sisemthandazweni, sizobonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele khona. Haleluya. Nje bazalwane, uNkulunkulu uyasithanda ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wasikhethela noma wasikhetha, ngoba kasisikhethanga thina ukuthi sibe lana, kodwa uNkulunkulu waye wasikhetha yena, wasizala ngembewu engaboliyeyo, wabulala imvelo yenyama, wasakha wasizala ngembewu engaboliyo. Namhlanje sinemvelo yokulunga ngenxa kaNkulunkulu. So sizelane sizokhuleka ngegama lenkosi. Ngihlale ngisho ke bangcwele ukuthi ukuma kwami lana angimi njengohlakaniphile noma nongcono kunabanye, kodwa nje sengimela ngomusa kaNkulunkulu. Haleluya. Okuyiwona owangisizayo uma ngimelana ngimiswe iwona. Usuku nosuku ngiye ngibabaze wona ubuhle bakhe uNkulunkulu uma esinikeza amathuba njengalana sizoma phambi kwenu. Okukhulu kakhulu ukuthi ngizoma phambi kwebandla kaNkulunkulu engilihloniphayo, noNkulunkulu alihloniphayo, ayizalele lona ngegazi lakhe. Haleluya. uNkulunkulu akanceda ungamuntu ezakhela ibandla lakhe, kodwa wazakhela yena ngendodana yakhe egameni lenkosi uJesu. Ngiyathanda ukubingelela noma Mndebele engekho phakathi kwethu, ubefisile kakhulu ukuba nathi namhlanje, kodwa ngisimo esingabanga right ngale ekhaya, ugesi lokuhamba ekuseni kuze kube manje kungahlanganiseki, so wagcina engaphumelelanga. Kodwa ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye ngegama lenkosi ethu uJesu. Ngiyacela bazalwane simshayela nje ihlombe noma engekho ngegama lenkosi, amen. Haleluya. Nakuba ngiyakwazi ukuma nje bangcwele kungenxa yakhe, uyangithandazela kakhulu ngegama lenkosi. Nje kumnandi njengoba sifundiswa la ekhaya ukuthi into esiyiphila la ebandleni siyiphile nasekhaya, nakhona ekhaya kumnandi ngenxa yemfundiso esizitholela ekhaya. Nje bese bengisasho nje bazalwane ukuthi sathola ibandla right, sathola ibandla elinakho konke esikudingayo. Haleluya. Nje ngimi lana ngiyathuthumela, into bengingekho ngesonto, kodwa ngiye ngathi kulunguza kancane ku social media izinto ebezenzeka lana, ngabona ukuthi uNkulunkulu ngempela ibandla ulithatha ulibeka kwenye indawo. Kukhona ilevel bazalwane esingena kuyo, yilona loyo kumele azilungisele ethi angabe sasala, asale sesibambelela bangcwele. Ikhona lento iyaphila, ifakazelwe ngamazulu. Haleluya. uNkulunkulu Uyayifakazela uMoya oNgcwele, uyayifakazela uJesu indodana kaNkulunkulu, uyayifakazela izingelosi emazulwini, ziyayifakazela ukuthi khona lento. Haleluya. So nje asale sesibamba bangcwele. Uyabona into uNkulunkulu ayenze ngesonto, bengiqala ukuyibona empilweni yami, bengiqala ukubona uNkulunkulu ehle ngaleya ndlela abehle ngayo la. Haleluya. Angazi noma abebekhona bakubonile lokho, kodwa mina bengingekho, ngabona amandla kaNkulunkulu, ngabona uNkulunkulu ethatha ibandla libeka kwenye indawo. So ke bazalwane, sekumele sisale sesibamba. Haleluya, ngoba ikhona lento. Haleluya. Futhi uNkulunkulu maduzane kungekudala uzokufezekisa konke akukhulumile ezwini lakhe, ngoba yonke into ayishilo uNkulunkulu uyayifeza ngegama lenkosi uJesu. So ke bangcwele, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, nje siyambonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu uthembekile, nguye izolo, nguye namhlanje, nguyena naphakade. Kukhona into azosenzela yona. Haleluya. Ezinye zezinto useqalile uyazenza. Haleluya. Ezinye ayikakabonakali, kodwa zizobonakala, ngoba kuyezwakala ubukhona bakhe uma sima kule ndawo ngegama lenkosi uJesu. Ngihlale ngisho ngithi ukuma la akusiyinto elula. Haleluya. Kodwa ngenxa yocobo lwenceku nencekukazi kaNkulunkulu ema kule ndawo, sicasha ngaphansi kwalo. Haleluya. Uma ngabe sesicashe ngaphansi kwalo bese sikhuluma lokho uNkulunkulu asuke ethi asikhulume nalokuthi. Ngihlale ngisho ngoba ngicela ukuthi ayikho into entsha esuke siza nayo uma sizoma lana. Mhlawumbe nicabanga ukuthi hayi, uBamndebele ngoba emile nje uzosilethela into entsha. Ngiletha yona leyo yaziyo nendala. Haleluya. Kodwa into esengizoyenza nje lana ukuzoyivuselela ukuthi ayivuthe. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu udinga sivuselelane, sikhuthazane, simbonge uNkulunkulu ngezinto asenzela zona ngegama lenkosi uJesu. So ke bangcwele, sizothola nje izwi lenkosi, sikhuthazane, bese siyathandaza. Haleluya. Sithandaza, sibonga uNkulunkulu, njengoba sengishilo ukuthi okuningi uNkulunkulu sekwenzile, usekufakazela ukuthi ukhona phakathi kwethu njalo uma sihlangana. Ingakho ethe ezwini lakhe, uma ababili noma abathathu behlangene egameni lami, suke sengikhona. Haleluya. Uma sike nje sahlangana egameni likaNkulunkulu noma egameni likaJesu, uNkulunkulu uyakufakazela lokho, suke sekhona phakathi kwethu. So ke bazalwane, asazini ukuthi nje basilana uNkulunkulu ukhona phakathi kwethu, futhi kukhona into azoyenza. Into ebeyisidingo sakho obufuna ukuthi uNkulunkulu ahlangabezane naso ngaso, uzohlangabezana nawe ngaso namhlanje. Kukhona uNkulunkulu into azokwenzela yona. Ngizocela sifunde izwi lenkosi lapha encwadini. Ngicela nje ongangifundela angilekelele ngegama lenkosi, ngoba ngisho ukuthi besingenagesi lapha, kusekuphele nebhetri kule foni yami, kodwa ke ngokubambisana sizoncedana sifunde ngegama lenkosi. Kunezwi lenkosi elapha ka encwadini, incwadi ka Deuteronomy, chapter 7. Sizofunda uverse 9 kuphela. Omunye uzongibambela ama numbers, Numeri chapter 23 verse 19. Deuteronomy 7 verse 9. Verse 9, yebo. Yazi-ke ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu, uNkulunkulu othembekileyo, ogcina izivumelwane nobusa nomusa nabamthandayo, abagcina imiyalo yakhe kuze kuba kube sesizukulwaneni esiyizinkulungwane. Haleluya. Ngicela usibusele baba wami ngegama lenkosi. Izwi lakho baba laliphilile, linamandla, liyadala. Khuluma ngalo mninimandla onke. Sipho umoya wokuqonda nokulalela nokwazi ngegama likaJesu Kristu. Amen. Amen. Bangcwele, kufishane nje ngifuna ukusho bese ngihlala phansi ngegama lenkosi. Into yokuqala engifuna siyibambe la, noma ningekubamba okuningi, ukuthi lo nkulunkulu omkhonzayo unguNkulunkulu othembekile ezethembisweni zakhe. Ngizothi namhlanje bese siyathandaza, uNkulunkulu uthembekile ezethembisweni zakhe. Haleluya. Ngamanye amazwi ngizothi asiqinisane ngalamazwi ukuthi uNkulunkulu into ayithembisile uyayimela. Haleluya. Futhi into ayithembisile Akaguquki kuyo futhi uNkulunkulu into ayithembisile akagcini iyisethembiso kuphela, kodwa ekugcineni uyayifeza. Haleluya. So ngizothi ntambama sisazothandaza size uNkulunkulu othembekile. Haleluya. Size uNkulunkulu nje ongathembeki kulesi sizukulwane esikusona. Haleluya. Wathembeke ezizukulwaneni engaphambili, uthembekile nakulesi sizukulwane esikuso, uthembekile nakulesi sizukulwane esikusona. Abafundi beBhayibheli njengoba sifunda ngokubuya kwenkosi uJesu ngevuko edlule ukuthi siyilesi sizukulwane esokugcina. Haleluya. Esingasayikufa sonke, sekukhona abazoguqulwa bahlangabeza uJesu, ngoba izinto zonke uNkulunkulu akhulume ngazo useyifezile zokuthi uJesu uzobuya. Haleluya. Soke size kulo nkulunkulu ke elithi lenkosi ke uthembekile ezizukulwaneni ngezizukulwane zezinkulungwane ngeyinkulungwane, akaze aguquke. Haleluya. Yingakho abamusho kahle bathi nguyizolo, nguye namuhla, nguye naphakade. Sizothandaza uNkulunkulu onjalo ongaguqukiyo. Haleluya. Ngicela sifunde simveze nalapha kuma Numbers chapter 23 verse 19 wakhona, siveza nje uNkulunkulu wethu enguNkulunkulu othembekile, enguNkulunkulu ongaguqukiyo. Ngicela ungifundele baba ngegama lenkosi uJesu uverse 19. Numbers 22. 23. 23 verse 19. Numbers 23 uverse 19. uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga, nandodana yomuntu ukuba azisole. Ushilo angayokwenza na? Ukhulumile angaye ukuphelelisa na? Haleluya. uNkulunkulu bazalwane engikhuluma ngaye la unguNkulunkulu ongesuye umuntu baqamba amanga. Haleluya. Yonke into uNkulunkulu ayikhulumile uzoyenza. Haleluya. Noma ngabe usubuka ngazathi sekuthatha isikhathi eside eyikhulumile, kodwa uzoyenza. Akasuye umuntu kubaqamba amanga. Akayikhulumi into ayithembise ngezukuyifeza, akakhulumi into angezukuyenza. Haleluya. Sinenhlanhla ke bazalwane, siphila ebandleni uNkulunkulu akhulumayo usuku nosuku kulo. Ukhuluma isikhathi esiningi, akhulume amazwi ayisiprofetho, akhulume amazwi njalo usuku nosuku. Uma sihlangene kule ndawo kuba khona izinto uNkulunkulu ayikhulumayo. Ngizothi kuwe lezo zinto uNkulunkulu ayikhulumile uzoyifeza. Haleluya. Ngoba akasuye umuntu aqamba amanga. Uye wakhuluma koAbraham ngezinto azisho ukuthi uzozenza, wakhuluma singakholakali, wayikhuluma ingekho into ekhanya ukuthi zizofezeka, kodwa oAbraham bayibamba lezo zinto, bayibamba ngokukholwa. Okwethu ukuyibamba izinto ayikhulume uNkulunkulu, ngoba yena uzoyifeza. Okwethu ukuthatha noma ukuvula isibeletho sokukholwa, sikholwe uNkulunkulu, ngoba into ayishilo uzoyizalisa. Akukhathalekile kwenzakalani, akukhathalekile isimo sakho sisho enye into, uNkulunkulu ukhuluma enye into, kodwa isimo sakho sikhuluma enye into. Ngizothi mina siyekela isimo sakho, yekela izimo obhekene nazo, bambelela ekushoni kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akasuye umuntu kubaqamba amanga, into ayishilo uzoyifeza. Haleluya. Nikhona abazalwane, nikhona abangcwele. uNkulunkulu into ayishilo bazalwane uzoyifeza. Akukhathalekile ungabona ngazathi akwenzekalanga izolo, akukhathalekile ukuthi ubona ngazathi kunezinto obuyithembile ukuthi kuyofika isikhathi sesenzakalile, ayikakenzeki, kodwa ngizokuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu into ayithembisile uzoyifeza. Haleluya. Asibukeni izwi lenkosi. Haleluya. Lapha encwadini yamaPsalms 119 uverse 89 noverse 90. Sizofunda kakhulu bangcwele ukuze ngikhulume kafishane bese sihlala phansi. Amahubo 119 uverse 89 sigcine kuverse 90. Sisaveza nje uNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi uNkulunkulu onjani. Bonke abantu bengaguquka, nabangani bakho bengaguquka, nabantu obubathembile bengaguqukela, kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu ongunaphakade. Ngicela ungifundele uverse 89 kumahubo 119. Kuze kube phakade Jehova, izwi lakho limi liqinile ezulwini. Ezizukulwaneni ngezizukulwane ukuthembeka kwakho kukhona, wamisa umhlaba usemi. Haleluya. Kuze kube nini bazalwane? Kuze kube phakade. Haleluya. Izwi kaBaba uNkulunkulu lisamile. Limile nje, uNkulunkulu wadala ngalo wamisa umhlaba, lisamile njengoba linjalo, alisoze ladlula. Kuzodlula konke okukhona emhlabeni, kodwa izwi lakhe lisamile. Wamisa ngalo umhlaba, umhlaba usemi njengokwezwi lakhe. So njengoba uNkulunkulu amisa ngalo umhlaba, wadala ngalo umhlaba, kwenzeka nalento ayikhulumile empilweni yakho uzoyenza. Haleluya. Nalokuthi usidale ngomfaniso wakhe, njengoba uNkulunkulu adala, wadala ngezwi lakhe, nathi usinikile lelo gunya lokuthi sikhulume into ize yenzeke. Uthi omunye ubaba obekadela enkonzweni yePhasika, umfundisi uHlongwane, uthi into esimi ngayo nento esenza sikwazi ukutshela abantu uthi uNkulunkulu wethu umile kuzobe phakade, ukuthi sithi masikhuluma izinto zenzeke. Haleluya. So lento oyikhulumayo, lento ofuna yenzeke, ikhulume. Haleluya. Uyikhulume ize yenzeke. Haleluya. Ungayeki uyikhuluma ingakenzeki, ngoba noNkulunkulu wakhuluma, wakhuluma waze wayibona into ayikhulumayo. Haleluya. So uNkulunkulu wethu ungunaphakade. Umhlaba usemi njengoba wayekhulumile. Haleluya. Ne New Testament iyakufakazela lokho. Akugcinanga nje eTestamentini elidala, nakuleli elisha. Uma sifunda incwadi yabaseThesalonika chapter 5 uverse 24, uyakufakazela ukuthi uNkulunkulu wethu ungunaphakade. Ngizama nje bazalwane ukuqinisa inhliziyo zethu, ngiqinisa ukholo lwethu ukuthi lento esiyenzayo imile kuze kube phakade, kuyodlula konke, ayisoze yadlula yona. Ngegama lenkosi ngicela ungifundele First Thessalonians chapter 5 verse 24. Ngisasho nje into eyodwa, ukuthi uNkulunkulu wethu umile, izithembiso zakhe uthembekile, kwakuthembisileyo akusoze kwadlula. First Thessalonians chapter 5 verse 24. Uthembekile yena onibizayo, oyakukwenza futhi. Bazalwane, uthembekile uNkulunkulu. Ilento ebengizoqinisa ngayo ukuthi uNkulunkulu wethu unjani bazalwane? Uthembekile uNkulunkulu. Zonke lezi zinto ayikhulumile, haleluya, uthembekile uNkulunkulu. Sizokhuluma ngoNkulunkulu othembekile. Bengakushintshela abantu, nezimo ingakushintshela, ziphambane nalento ofuna yenzeke, kodwa ngizothi asiqinisane ngalamazwi. uNkulunkulu bazalwane uthembekile. Uthembeke singasathembekanga, uthembeke ngelinye ilanga esithembisa izinto sabuye sangamkholwa, kodwa yena uyaqhubeka athembeke, ngoba uNkulunkulu wethu uthembekile ngegama lenkosi uJesu. U2 Timothy chapter 2 no verse 13 uyakufakazela futhi lokho engikushoyo, ukuthi uNkulunkulu wethu uthembekile ngegama lenkosi. 2 Timothy chapter 2 verse 13. Haleluya. Nisekhona abangcwele? Haleluya. Uma singathembeki, yena uhlala ethembekile, ngokuba akanakuziphika. Haleluya. Noma ngelinye singathembeke thina. Haleluya. Kodwa yena uhlala ethembekile. Haleluya. Ngoba akanakuziphika uNkulunkulu. Ngeke afike ashenye into, kusasa uyamthola useshenye into. Haleluya. UnguNkulunkulu othembekile, akanakuziphika. Noma singethembeke ngelinye ilanga, noma singafesa sithi sizomethemba namhlanje, uyasibona kusasa sisathembekile, sesizama ukuthemba abanye, kodwa yena uhlala ethembekile ngoba akanakuziphika. Haleluya. uNkulunkulu engikhuluma ngaye uNkulunkulu othembekile. Uthembekile nasebandleni, wathembeka nasempilweni zethu, wathembeka nasemndenini yethu, wathembeka ezimeni esibhekana naso, ngoba uNkulunkulu othembekile. Haleluya. So bazalwane, sikhonza uNkulunkulu othembekile. Haleluya. Sikhonza abazalwane uNkulunkulu onjani? Sikhonza uNkulunkulu othembekile. uNkulunkulu wethu uthembekile. Asifunde leli lokugcina, bese sifunda elokugcina nci. Haleluya. Second Izi Chronicles esibili uchapter 20 verse 20. Emva kwalokho bese sibheka le ndoda eyathembela uNkulunkulu, yabambelela kuyena kwaze kwaba sekugcineni, bese siyathandaza ngegama lenkosi. Lama verse nje abengenhla bengizama ukugcizelela ukuthi uNkulunkulu esimkhonza uthembekile. Noma ungabona ngathi into zakhe ayihlangananga, kodwa ngizokuqinisekisa ukuthi kuzokwenzeka ngoba ukhonza uNkulunkulu othembekile ngegama lenkosi. Asifundeni iziChronicles esibili chapter 20 verse 20. Bavuka ekuseni, baphuma baya ehlane lase Tekowa. Ekuphumeni kwabo uJehoshaphat wema wathi, "Ngizweni Juda nani bakhileyo eJerusalem. Kholwani nguJehova uNkulunkulu wenu. Ngiyakuqiniswa. Kholwani ngabaprofeti bakhe, niyakuphumelela." Hallelujah. Lana sithola le ndoda kaNkuluNkulu uJehoshaphat uphuma uma phambi kaIsrayeli. UIsrael la uyahlaselwa, izimo azimhambeli kahle. Imoya iphambene naye, akukho kwakumhambela kahle. Zonke into zazimvukele zimelene nokuphumelela kaIsrael. Hallelujah. Useyaphuma ke lo mntwana kaNkuluNkulu njengomholi, uyamemeza uthi, "Lalelani Juda nonke, kholwani nguNkulunkulu." Hallelujah. Kholwani nguNkulunkulu. Hallelujah. Uyamemeza uthi abakholwe uNkulunkulu baza baza kuqiniswa. Hallelujah. Ngizothi nani bazalwane, kholwani nguNkulunkulu, nizoqiniswa. Hallelujah. Kholwani ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu ongunaphakade, uNkulunkulu uzoniqinisa. Hallelujah. Uma sendlule ekutheni nikholwe uNkulunkulu, kholwani nangabaprofeti bakhe. Ngiye ngathi uNkulunkulu alikho ibandla engeke ngibone elithanda njengebandla la ekhaya. Njalo uma sihlangene ukhuluma a prophetic message, athi uma seyikhulumile uthi ke njengoba ihlala ikhulunywa izinceku zakhe nje abaprofeti message, uthi asikholwe yiyo ngoba sizophumelela. Haleluya. Bazalwane, asikholweni uNkulunkulu, sizoqiniswa. Haleluya. Nobe kukhona into esezithi yekelela manje, ngizothi bambelela ngoba uNkulunkulu uzoqinisa okwakuthi ukholwe uye, ungakholwa izimo obhekene naso, ungakholwa izinkulumo ezinegative noma izinkulumo zobuthakathaka, kodwa kholwa uNkulunkulu, uzoqinisa. Haleluya. Ubusuthatha lama message akhulunywe izinceku zakhe kuleli pulpit, uzikholwe, uzophumelela. Haleluya. Uzophumelela. Yilento engizoqinisa ngayo bazalwane ukuthi uzophumelela, akhathalekile ngabe kumnyama engasathi akhanyi, kodwa uzophumelela ngoba ukholiwe uNkulunkulu. Haleluya. Elokugcina ncikeke leli bazalwane, bese ngithandaza, sengigoqa ebengifuna ukusho. Kunendoda engiyithandayo eBhayibhelini eyenza isiqiniseko sokuthi ayihlukani noNkulunkulu engayibusisanga. Ngizothi bazalwane, ungayeki ukukholwa uNkulunkulu, ungayeki ukuthandaza uNkulunkulu, uzuyibambe lento uNkulunkulu akuthembise yona. Futhi uNkulunkulu izithembiso zakhe, njengoba bese ngishilo, zimile, ayisoze zedlula. Ungaziyeki ungayibambile ngoba zona ziyabambeka. Okwakho nje ukuthi uhlale ekumkholweni ngegama lenkosi. Kunezwi lenkosi lapha Genesis chapter 32. Ngithanda le ndoda uJakobe, lento eyayenza, engikholwa ukuthi nawe izokunceda, nawe izokulekelela. Haleluya. Esimeni obhekene naso ngegama lenkosi, uGenesis chapter 32, uzofuna nje verse 26 gcine kuverse 30. Emva lokho bese ngihlala phansi, bese siyakhuleka. Usuku lomthandazo lolu, usuku lokubiza uThixo, usuku lokubabaza amandla kaThixo nangalesi sikhathi ngegama lenkosi uJesu. Lithi lenkosi, asikholweni uNkulunkulu, sizoqiniswa. Haleluya. Ayikho into emnandi njengokuthi entweni oyenzayo uze uNkulunkulu ekuqinisa. Haleluya. Ngelilanga wakwathi uJesu esebhekene nehlane, ebhekene nehlane, ebhekene neGetsemane, ethandaza, lithi lenkosi kwafika ingelosi yamqinisa. Ayikho into emnandi njengokuthi uma ngabe usuthandazile, sekwenzeke konke, ufike ukhala, ufike ungenathemba, kube khona lo muntu okuqinisayo. Ngizothi mina semkholweni uNkulunkulu uzosiqinisa ey'ntweni zonke, nalento azenzayo, nalento ayifakazelayo, nalento esithi masihlangene uNkulunkulu azenze ebandleni, zizosiqinisa. zizokwenza simkholwe kakhulu uNkulunkulu, sikholwe nalezi zinto izinceku zakhe uNkulunkulu ayibusise ngazo, athi ayishumayele, sishumayele lenkosi. Njengoba sike simalana sizothi uNkulunkulu, njengoba uNkulunkulu mayekhuluma la phambi kwebandla, usuke ezoprofeta phambi kwebandla. Ngesikhathi eprofeta phambi kwebandla, ufuna ibandla likholwe leyo nto ngoba lizophumelela. Ibandla eliphumelelayo elibambelelayo entweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu azayiphumelelise. Ngicela ungifundele baba wami, sesizothandaza ngegama lenkosi. Genesis 22. 32 verse 26. 32. Sifunda ku verse 26. Amen. Wayesethi angihambe ngoba sekuyasa, kepha wathi anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Hallelujah. Verse 26. Ake sibambe nje lelo ncike enkosi. Lithi le nkosi la ngike ngayisho le ndaba, uJakobe wayebambene noNkulunkulu ubusuku bonke, ethathe konke wakwezela ngaphesheya. Wathi namhlanje ngisinikela ukuthi ngizohlala phambi kaNkulunkulu, kukhona into uNkulunkulu okumele angibusise ngayo. Haleluya. Wayinikeza ithuba noNkulunkulu, njengoba nani niye naphuma emakhaya nathi niyaye enkonzweni niyohlala phambi kaNkulunkulu. Nalingisa uMaria eBhayibhelini elithi lenkosi wakhetha ukuhlala ezinyaweni zenkosi. Haleluya. Nani nenze njalo. Sengithatha le ndoda ke uJakobe nayo eyathatha leso sinqumo. Haleluya. Ngoba akekho umuntu owathatha isinqumo waya kuNkulunkulu wabuya impilo yakhe yafana. Haleluya. Akekho umuntu owathatha inyathelo waza kuNkulunkulu, uNkulunkulu akangeza kuye eza ngenyathelo eziwu10 yena ebethatha isinyathelo esisodwa. Haleluya. Wena uthatha isinyathelo weza la endlini kaNkulunkulu, ngizokuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu uthatha inyathelo eziningi yena eza kuwe ezohlangabezana nezidingo zakho. Haleluya. Lithi izwi lenkosi ke lana uJakobe naye wathatha isinqumo. Haleluya. Wathatha isinyathelo waseyanquma. Haleluya. Wathi khona izinto engizoyithatha ngiziwezele ngaphesheya, khona into engizoyithatha ngizibeke ngaphesheya. Lithi wathatha omkakhe, wathatha imfuyo yakhe wayiwezela ngaphesheya komfula. Haleluya. Waseyasala yena. Haleluya. Kuthi abambane noThixo. Haleluya. Ngoba kukhona lento ayeyifuna. Ngizothi ngeke ushiye ikhaya lakho kubanda kanjena uze phambi kaNkulunkulu uphindele emuva ingekho into akubusisa ngayo. Haleluya. Ngizothi ngeke uze uNkulunkulu ade ngikhuluma ngaye lapha ngenhla kuthiwa uthembekile, izithembiso zakhe zimile kuze kube phakade, kodwa uthi uma ufika kuyena uphinde uphume ufana. Haleluya. Nale ndoda ke uJakobe yayathatha isinqumo yaya kuNkulunkulu. Haleluya. Yathi mayifika kuyena yathi ngizohlala kuwe. Ngicela ungiphindele uverse 26. Haleluya. Wayesethi angihambe ngokuba sekuyasa, kepha wathi anginakuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Haleluya. Uhleli noNkulunkulu ubusuku bonke, babambene noNkulunkulu ubusuku bonke, uthatha isikhathi wayohlala noNkulunkulu. Haleluya. Usethi ke uNkulunkulu hayi sekuyasa manje, kade sibambene nawe. Haleluya. Sekuyasa sengicela ukuhamba. Uthi ngeke ngikuyeke ungangibusisanga. Ngizothi masizothandaza ebusuku ungamyeki uNkulunkulu engakubusisanga, ungamyeki uNkulunkulu engakayifezekisi lento ayikhulume kuwe. Kuneyithembiso uNkulunkulu ayikhulume kuwe wena as an individual. Haleluya. Kuneyithembiso uNkulunkulu ayikhulume kuwe sihlangene siyibandla. Kuneyithembiso uNkulunkulu ayikhulume kuwena usemthandazweni. Ngithi mina ungayeki, ungayeki uNkulunkulu engakakubusisi. Ithi le ndoda ngeke ngikuyeke ungangibusisanga. Cela ufunde verse 27. Sesiyathandaza. Wathi kuye ungubani igama lakho na? Wathi nginguJakobe. Haleluya. Uyabona mawufika uNkulunkulu ubambene naye kuba khona into ekufanele izishintshe. Haleluya. uJakobe ubambana noNkulunkulu uJakobe. Haleluya. Ngoba wayesebambane noNkulunkulu, zwana ukuthi kwenzakalani. Ngicela ufunde verse 28. Wathi igama lakho alisakuthiwa uJakobe kepha uIsrayeli, ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. Haleluya. Uyabona lo lesi sinqumo esathatha uJakobe sokuya kuNkulunkulu. Haleluya. Wathatha wawezela konke. Ngithe akekho umuntu akawafika kuNkulunkulu waphindela efana. Haleluya. UNkulunkulu futhi akakhethi umuntu, akasho ukuthi hayi ngazathi osibani bana abangcono mhlawumbe nabathandaza kangcono. Akafune namthandazo ongcono uNkulunkulu. UNkulunkulu nje ufuna wena siqu sakho uze kuyena njengomzali wakho. Haleluya. Uze kuye njengomntwana eya kumzali wakhe. Umntwana mayeya kumzali wakhe esobeka udaba lakhe kumzali wakhe, noma bekuthola ukhulu kangakanani, uma sekubeka kumzali wakhe ube sekhululeka seyodlala ngoba ulibeka endaweni eright. Nawe uma uya kuNkulunkulu akudingi nokuthi uzukhulume holy language, akho language engcono mhlawumbe mhlawumbe ukhulume nangelimi kakhulu ukuze uNkulunkulu akuzwe. Yiya kuye unjengoba unjalo, ngeke uphindele emuva ufane. Njengoba sizoya kuyena ngeke siphindele sifana. Haleluya. Uthi ke negama lashintsha, awuseyukuba uJakobe, useba uIsrayeli, ngoba ubambane noNkulunkulu. Kwenzakalani bazalwane? Wanqoba, wabambana nabantu. Wenze njani? Wanqoba. Ziningi izinto odlule kuzona, ziningi izinto uSathana beyiphosa ubhekana nazo, kodwa wahlubulundela. Kuningi obekuthi namhlanje ungayisho enkonzweni ngenxa yezimo obhekene nazo empilweni, kodwa wahlubulundela wazohlala ey'nyaweni zenkosi. Ngizokuqinisekisa ngemphambi kwakho, angeke uphindele emuva ufana, angeke uphindele emuva ungayitholanga lezi zinto obuyiphumele uza uNkulunkulu, ngoba make wafika uNkulunkulu wabambana naye uyashintsha. Uma ushintshile kuba khona izinto ezenzakalayo bese uyanqoba. Haleluya. So bengizosho njalo kubafowethu ukuthi singamiyeki uNkulunkulu. Haleluya. Singamiyeki uNkulunkulu waleli bandla, singamiyeki uNkulunkulu okule ndawo omningi, singamiyeki uNkulunkulu okulendlu. Haleluya. Singamiyeki uNkulunkulu, ukhona ezindaweni zonke, kodwa kukhona isibusiso esisitholayo uma sihlangene kanjena okumele uphume usibambile. Haleluya. Ubusuyobhekana nomhlaba, uyobhekana nekhaya lakho, uyobhekana lapho osebenza khona, uyobhekana nendawo lapho ohlala khona, sewumthathile lo nkulunkulu ebesimbambe sisonke sihlanganyele kule ndawo, ngoba ekuhlanganeni kwethu khona uNkulunkulu into asuke efuna ukuyikhuluma phakathi kwethu abese sinikeza yona sikwazi ukubhekana nezimo. Ngizothi noma isimo sakho besinjani, uNkulunkulu uthembekile. Haleluya. uNkulunkulu uthembekile ezithembisweni zakhe. Yonke into athe uzoyenza uzoyenza. Haleluya. Njengoba nje noJehoshafat wafakaza wathi uNkulunkulu wethu into ayikhulumile uzoyifeza. Uqinisile uNkulunkulu, ngempela uyayenza leyo nto. Haleluya. So yingakho ethi asikholweni uNkulunkulu, sikholwe nabaprofeti bakhe, sizophumelela. Uzophumelela nakulokho obusucanda akusaphumeleleki, nalokho obusukuthanda ngathi akusenzeki, ngizothi kuyenzeka. Siyaphumelela. Impilo yethu ayiphumeleli nje spiritually kuphela, izinto ebezi-spiritually zizogcina zibambeka, ngoba uNkulunkulu wethu uyakwazi ukuthatha izinto ezweni lakomoya azoyibeka ezweni lasemhlabeni, sigcine sesiyibamba. Okwethu asikholwe yile nto uNkulunkulu ayikhulumile ngathi, le nto athi uNkulunkulu uyiyona, uyiyona. Haleluya. Ungavumi nakancane uSathana akuphikise kuyona, ngoba uNkulunkulu ayikhulumayo uyiyona, ethanda uSathana engathandi uyiyona. Haleluya. Yonke into ekhulunywa isitha ingamanga empilweni yakho, yonke into uSathana athi azama ukuyifaka empilweni yakho noma azama ukuyinyenyeza empilweni yakho ayisili iqiniso, kodwa into eyiqiniso yile uNkulunkulu athi uyiyona. Bambelela kuyona uzuyibambe. Haleluya. Ngicela ungifundele verse 29 no verse 30 bese siyathandaza. UJakobe wayesembuza ethi, "Ake ungitshele igama lakho." Wathi, "Ubuzelani igama lami na?" Wayesembusisa khona. Haleluya. NoJakobe uyazama ukubuza ukuthi ubani lo bengibambene naye. Lithi le nkosi ke wathi ulibuzelana igama lami, wasiyambusisa. So ngizothi bafethu sesizothandaza, asithatheni isibusiso sokuhlangana. Lithi le nkosi, bheka kuhle kumnandi uma abangcwele behlangana ndawonye. Lithi uNkulunkulu uyayaleza isibusiso kuleyo ndawo. Ukuhlangana nje kwethu bangcwele singakenzi lutho. Ukuthi besihlangene egameni lakhe kunesibusiso. Haleluya. Isibusiso sokuhlangana. Njengoba besilana namhlanje ntambama, kukhona uNkulunkulu into azosibusa ngayo. Kukhona into athi masihamba sesiye emakhaya sihamba nayo. Sikuthatha phi lokhu uthe uNkulunkulu uma beke bahlangana egameni lami, mina ngiyasiyalezela isibusiso siye kuleyo ndawo. Kunesibusiso athe uNkulunkulu mayebheka, wabhekana wabhekana naseThekwini, wabhekana kule ndawo sihlangene kuyona, wabona abantu benza yonke into abayenzayo, wasebuka laba abahlangene egameni lakhe, waseyaleza isibusiso size kule ndawo. Ngizokuqinisekisa ungaphumi kule ndawo ungasithathanga leso sibusiso. Ungaphumi kule ndawo ufana, ungaphumi kule ndawo izinto obuzoyithandazela ungayibambanga. Haleluya. Ungaphumi kule ndawo uNkulunkulu ekhulume nawe ewakuthembisa izinto ubusuyayiyekelela ungakayitholi. uJakobe wathi ngeke ngikuyeke ungangibusisanga. Nawe ungamyeki uNkulunkulu engakubusisanga. Haleluya. Ungamyeki noma bekuthiwa izimo beyiphikisana nawe noma beyivumelana nawe. Ngisazobiza ubaba ozoza ngaphambili ezosihola kule nkonzo yomthandazo. Ngizothi bamba into eyodwa, ungayeki uNkulunkulu engakubusisanga. Ungayeki uNkulunkulu, ziningi izibusisa nazo, kodwa khona lesi special sanamhlanje sokuthi besihlangene. Haleluya. Izibusiso zakhe ziningi, zinguyebo, zingu amen. Yonke into ayishilo njengoba injalo. Ake usibambe nalesa namhlanje. Haleluya. Naleso buze kule ndawo udinga, uze kule ndawo kukhona into obuyidinga, obufuna uNkulunkulu akwenzele sona, obufuna uNkulunkulu ahlangabezane nezidingo zakho. Ngizothi uNkulunkulu ntambama akahlangabezane nesidingo sakho. Mina kangisazi isidingo sakho, angazi udinga, angazi udingani, kodwa uNkulunkulu uyazi. Haleluya. Angazi uNkulunkulu wena ufuna uNkulunkulu akubuse ngani, kodwa uNkulunkulu uyazi. Haleluya. Njengoba ezothi akasiqinisane ngalamazwi ukuthi yena unguye, yena wayekhona umhlaba ungakasekelwa, ethi izithembiso zakhe zimile, zingiyebo, zingu amen. uNkulunkulu ngempela uyayimela into ayithembisile. UnguNkulunkulu othi akasi uNkulunkulu othembisa angafezi, yonke into ayithembisa uyayifeza. Ngizothi ke sesithandaza asilingise le ndoda enguJakobe eyaweza konke. Haleluya, haleluya. Yaweza ukukhathazeka, yaweza ukuxakeka kwayo. Haleluya. Yaweza konke. Angazi ubukhathazwe yini uzala ekhaya, angazi ukuthi yini ekususa ekhaya yakuletha la ekhaya, kodwa ngizothi uNkulunkulu wezibusiso akahlangabezane nesidingo sakho. Sizothandaza sima ngenyawo, sizothandaza. Cela babuthabetha azosihola. Sizothandaza ngegama lenkosi. uNkulunkulu uhlangabezana nezidingo zethu njengoba sizothandaza ngegama lenkosi uJesu. Sizothandaza egameni lenkosi uJesu. uNkulunkulu uyahlangabezana nezidingo zethu ngoba uNkulunkulu ohlangabezanayo nezidingo zethu, unguNkulunkulu othembekileyo kuze kube phakade. So asithandazeni bangcwele, sinalokho ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Baba sihole ngegama lenkosi. Amen. Amen. Hallelujah.